Izulu omnyama ondlela simhlophe ngibingelelwa inhlonhle eshaya ifemoni kunamhlanje ngithi ake sibukele unye uhlangothi angisezokwazi ukwenza lamavidiyo ey'ntabeni ngesizathu sokuthi kuyaphoqa ukuthi isikhathi esiningi ngibe sendlini njengoba ngisendlini ngikwelinye-ke lama-ofisi engeke ngisebenzele kulona bese ngenza umsebenzi-ke ukuthi umuntu azame ukuthi aqoshe amasentshana alale endlini. Ngane zakwethu, namhlanje ngithi ake sibukeni ukuthi kuyenzeka yini umuntu aphile ngaphandle kokuthetha idlozi. Yinto ekhona leyo noma yinto engekho? Sizokhuluma sikubuke, ngiveze uvo lwami. Unegunya lokuveza nawe olwakho uvo kwengizobe ngikusho, kodwa hhayi ukuthi uzosithuka ngenhlamba, cha. Asilivumeli igunya lokuthi sithuke ngenhlamba. Siyavuma ukuthi ungasiphikisa, uma usiphikisa usho okushoyo, ubeke umbono wakho, usekele futhi ngokubona kwakho. Zingane zakwethu, inkinga esinayo e-Afrika ngeyabanye ababhekana ney'nkinga zemimoya engalungiseki, abathi bayazama ukulungisa betshele kuthiwa ekhaya kokwenu kunesithwalo, or ekhaya kokwenu kwaphehlwa amanzi amnyama, ngakho idlozi akulula ukulungisa. Isithwalo esikhona siyalwisana nezinto ey'ningi nokunye. Zikhona izinto ey'kanjalo esikhange siy'bone, sekaningi siy'bona, sidile nabantu abaney'thwalo nayo yonke into. Asingene kulokhu-ke, kuyenzeka umuntu aphile idlozi lingekho. Impendulo ithi yebo, kuyenzeka, kepha kunemibandela yokuthi umuntu aphile engasalithethi nhlobo idlozi. Asiqale-ke okokuqala ukuthi kwenzeka kanjani. Kuyenzeka umuntu akwazi ukugezelana nedlozi, cha sebegezelene ngokuthi ufake izizwe egazini bese liqhela kuyena idlozi, angabe saba nalo idlozi, kepha umsamo wakhe kube yilezi zizwe ayifakile. Into leyo e-possible, ihlala iyenzeka. So uma ucabela izizwe, ezinye zazo ziyalixosha idlozi bese kuphila sona kuwena-ke idlozi senigezelene. Kuyenzeka futhi kube ukuthi uhambe wawolanda isithwalo, idlozi lakho lasinqaba isithwalo, bese kuphoqwa ngenkani ukuthi isithwalo lesa sisebenze kuwe, ebese liqhela-ke idlozi. Umsamo wakho sekuyile nto oyithathile eyisithwalo sakho, nalokho kuyenzeka. Kuyenzeka futhi ekukholweni, ikakhulukazi kwinsindiso. Angikhulumi ngensindiso le yesimanje, cha, ungizwe kahle, angikhulumi ngensindiso yesimanje, ngikhuluma ngensindiso engiyaziyo, le endala. Uyakwazi-ke kuyona ukuthi uphile ngaphandle kwedlozi. Angikho ekugxekeni amabandla, ngicela kuzwakale kahle, angikho ekugxekeni amabandla, kepha ngizokhuluma ngento engiyazi kahle. Amabandla angama-Pentecostal amadala bayakwazi ukukusiza ekutheni uphile ngaphandle kwedlozi. Singabala i-Faith Mission, African Gospel, Full Gospel, Pentecostal Holiness Church, namanye-ke amadala, ne-Assemblies, namanye amadala. Lawa amasha, cha, asisho ukuthi abasindisiwe, kodwa zingane zakwethu, insindiso yabo iyashayisa amakhala kwezinye zezinto. I-Faith Mission yamanje kanye ne-African Gospel yamanje sebethe ukulehlisa izinga kulokhu esasibazi beyikho. Bazomvumela abasonto e-African Gospel, bamvumela abasonto e-Faith Mission abadala ukuthi thina esazi i-Faith Mission endala, esazi i-African Gospel endala, sazi enye into. Singakusho kanjalo, sazi enye into. Lokho esesikubona manje, hayi ngane zakwethu, ibambeni khona kuyithomo yama-levels ya. Ayikho into eyokwenziwa, sekonakele amanzi angenile endlini. Kuyenzeka-ke ngane zakwethu umuntu aphile ngaphandle kwedlozi ngokwensindiso. Ngizochaza-ke kulokhu kwensindiso ukuthi kuma kanjani. Uma ngabe usindiswa, uye uthathe isinqumo sokuzahlukanisa nemimoya, ebese uvuma zonke izono ozaziyo ozenzile, bese ucela umoya ingcwele akukhombise nalawona khona, nanezivumelwano ezamiswa okhokho bakho zihlanganisa imimoya negazi. Ucele umoya ingcwele ukuthi akakwembulele lezo zinto. Uma sezambulekile lezo zinto, ubusuthatha-ke isinqumo sokuzinqaba phezu kwempilo yakho, ebese kukhulekwa umkhuleko wokuzinqaba, ucele ukuthi
ucela ukwehlelwa umoya oyingcwele futhi ucela ukubhajadiswa ngomlilo nangomoya oyingcwele. Angikhulumi la ngokubhajadiswa kuphela emanzini. It's a different type of baptism. La umoya oyingcwele sekubhabhadisa khona usuhluka kumuntu onormal, ungasezofana nomuntu onormal ngoba usubhajadiswe ngomoya oyingcwele nangomlilo. Uyubonakale ngani-ke uma usubhajadiswe ngomoya oyingcwele nangomlilo, kuzwakala nangendlela okhuluma ngayo nangendlela owenza ngayo ayibisafana nakuqala, nanemkhuleko oyikhulekayo ayibisafana nakuqala. Kuye kwenzeke le nto engangayichaza kwenye ividiyo la ngachaza khona ngokukhuleka ujule, ukuthi uma ukhuleka ujule uyakwazi ukuthi uphume esidunjini sakho uyiswe endaweni ethile, ufuke ukhuleke ulwe nezimpi khona uphinde ubuyisele esidunjini sakho ungakuboni. Masingakuchaza ngokwebhayibheli kuzwakala kuyinsumansumane masikusho mangikusho kanje, kodwa khona kuyinto ekhona. uPawulu wakwakhuluma ngento kanjalo kwenye incwadi zakhe, abhala wathi ngiyamazi umuntu ekuKristu Jesu ukuthi lowo onjalo wahlwithwa wayiswa kwelesithathu izulu. Bese qhubeka ethi noma kwakusenyameni noma kwakusemoyeni athi angazi, kepha uNkulunkulu kuphela owaziyo, ukuthi lowo wezwa amazwi angakhulumekiyo. So into enjalo enganza ukuthi khona is not a legend. Uma kuwukuthi awukakazi uyi-experience izwakala iy'nganekwane iy'nsumansumane kuba ngathi how is that possible, ngoba kuba khona lo mbuzo how is that possible, but khona kuyenzeka. Uphume esidunjini sakho uphinde ubuyele. So umuntu okanjalo kuyakwazi ukuphila ingasekho into emhlanganisa nedlozi. Mangabe uzwa umuntu ethi yena uphila idlozi alikho kuye, ungakungabazi ukuthi kuyenzeka, kuya ngezivumelwano azenzile nomoya, but akukho ukuthi uzophila idlozi lingekho kuwe bese futhi ingabi bikho umoya ozoba khona instead yedlozi. Ayikho into kanjalo. Uma ngabe uthi uzophila idlozi lingekho kuwe, ungekho umoya kuwe, uzoba ukudla kwamadimoni nabathakathi bazodlalela kuwe, nawo wonke inhlobo yamadimoni izodlalela kuwe. That is why bekukhona abantu abebekwazi ukuthandaza, kube nemimoya eqhashayo uma bethandaza bengabhekisanga kuyo. Uma ungababuza Faith Mission ubabuza ukuthi ubani uRichard Sihlobo Senkosi Ngidi, bazokutshela ukuthi ubani futhi ubekwazi ukuyenza lento engiyishoyo. Akuthandazele kuphuma umoya obungoma, usala umuntu nje impela ukhetha inkosi ubhajadisa ukholo ube right. Ungayi African Gospel Church babuze oJob Chilisa ukuthi ubani uJob Chilisa, they will tell you. Baptist babuze uWilliam Duma, they will tell you. Assemblies babuze uNicholas Bengu, they will tell you. Baningi kakhulu, ngibalela ababaye bagqama ngoba bebekwi-church leadership, kuyibona bebenogcobo lukaNozala, ukuyibona-ke abagqame kakhulu, kodwa abaningi abakwazi ukwenza lokho ukuthi imoya iphume kuwo. Uma isiphumile le moya esuke izokuhlupha, umoya wedlozi, amandika, amandawo nayo yonke into, ubonakala-ke nawe ngokuthi nezifo ezihambisana nale moya, njengokuthi kuthiwa wena uhlushwa amazinyo emoya, yonke leyo nto, ukugula iy'gulo zemoya, cha, nazo niyagezelana nazo. Kuningi-ke singakuveza ngoba noma usuthatha iy'thwalo futhi nezifo ey'kanjalo uyagezelana nazo, uma kwafaka futhi izizwe nezifo ey'kanjalo uyagezelana nazo. Ebese silungisa-ke kwenye into ezoba umbuzo ukuthi uma usuchelelene nedlozi ephoyintini lokufa umisa kanjani. Ikhona inkolelo ekhona enganza kwethu ethi uma ngabe udlule emhlabeni uya ezulwini lomndeni. Enye inkolelo ithi uyalahlwa nani nani. Angikusho ngikuveze futhi ngikuveze kucaca ukuthi iBhayibheli masiqala ngasekuqaleni alivezi ukuthi ukufa kwenzakalani ekufeni. Liyakhomba ukuthi khona ukufa kodwa lingakuvezi kwenzakalani. Uma usuqhubeka nalo liyaveza ukuthi ukhona ukufa uye eHades, ukhona ukufa uye eParadise. Kodwa uma usuqhubeka nalo likuvezela iy'ndawo ey'ningi ukuthi ekufeni uya ey'ndaweni ezahlukahlukene kuye ngokuthi uphile kanjani, nanokuthi iy'vumelwano zakho nemimoya bezime kanjani. Uma ufunda laphaya kwincwadi esambulo
sekufika usuku lokwahlulela. Abantu abaveli esihogweni kuphela, abaveli futhi kwezinye indawo. Kuthiwa ulwandle lwakhipha abafileyo abakulo, iHades lakhipha abafileyo abakulo, nokufa kwakhipha abafileyo abakukho. So ukufa kunama-category, ziningi izinto othi mawufa uye khona. Ziningi futhi indawo ukuthi eHades mawufa kunama-category akhona ukuthi mawufa eHades ungene kule category eHades. Kanjalo nolwandle mawufa mningi imimoya ekuthatha iyohlala nawe olwandle, kodwa ngomhla wokuphela sibabona abantu bevela kulezi zinto. Bese chaza kuDaniel ukuthi bavukela kuphi. Abanye bavukela ukwenyanywa kwaphakade, abanye ukulahlwa, abanye bavukela ehlazweni, kuya ngokuthi ubusebenzela kuphi. So akukhona ukuthi i-dichotomy ukuthi ekufeni kwakho uyesihogweni noma uyezulwini. No, it doesn't work that way. That is why-ke kukhona abantu abakhuluma ngezulu lemndeni. Kukhona bengakusho ngezulu lomndeni ukuthi ngakhonjisa ukuthi liyini, kodwa ngicela ungakuchazi ngoba mangakuchaza manje I will offend a lot of people. Asikushiye kanjalo ingane zakwethu. Inhlonhle shaya imfengwane le, tshela abangani bakho, ushaye u-like no-subscribe. Siphinde sibonane, sibonge kakhulu.